sanibona. Igama lami nguSithembiso ngwangale Zanzi eBhunwini. Mina ngale Zanzi benginesitolo, angisebenzi. Ngavula i-tuck shop kadayisa. Asuku my friend endaweni engaphezulu engade weza kumina wathi indoda ngifuna ukuvula isitolo la, vala. Ngathi mina ngenze njani ngoba angisebenzi, phile ngani. Wathi uzobona makangavula lapha angeke usakodayisa lutho. Ngempela ngidayisa ngalutho. A day before avule yena lapha ngagqekezela ebusuku. Ekseni kwami truck lapha wangena wadayisa. Ngahamba ngothenga enye impahla ngemali yokugcina ekhona. Ngavula esitolo. Babuya beza nezibhamba zongikhomba. Kumanje mesingaya ngale Zanzi ekhaya esami isitolo sinokhula ibacklagathi kade yagcina ukuvula. Ngoba nami ngisabela impilo yami. USithembiso ngangcobo nami ngabe ngishona ngidutshulwa noma ngeziwani. Nazi ukuthi kufe ba. And kunjalo vele siyasatshiswa. Even amaphoyisa ayasifeyila bafethu. Iphoyisa mina mangilibiza lifika after 5 hours. My friend mangabe biza iphoyisa lifika within 15 minutes. Soneni makhosi akithi. Soneni ma politician wayidayisa ngathi. Abahambe. Siyabonga mama.